Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mawukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulona-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe scribe nje akubizi imali. Kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ey'shisa bhe engizoloke ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ukuze ungaphuthi izinto ongenza njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Lana ngilethile-ke udaba-ke olushubile-ke olushaqisayo ngendlela eyisimanga-ke laphana-ke. Elumangazayo-ke kubikwa ezingenayo-ke laphana-ke zithi sekuhlaselwe amalunga omndeni adutshulwa kwashona oyedwa kwalimala ababili. ENanda sekudutshulwe kwabulawa owesilisa esegcekeni ekhaya kubo ngabantu abangaziwa washona. Izingane zakubo lo mlisa zibone kudutshulwa ubhuti wazo zabaleka zazikhiyela endlini. Labalisa bafike kule ndlu bavulela ngenhlamvu emawindini nasemnyango. Izingane zalimala kanzima zaphuthunyiswa esibhedlela. Umenzi wobubi ubalekile-ke. Lesi sigameko senzeke eNanda, eMawoti. Kuthe uma beqeda ukudubula-ke umlisa-ke babe sebevulela-ke ngenhlamvu-ke laphana-ke emawindini-ke nasesicabheni-ke okube ilapho khona-ke la kulimala-ke khona-ke iy'ngane ngoba zithe uma y'bona iy'ngane-ke kudutshulwa ubhuti wazo zase zabaleka zazikhiyela-ke erumini-ke laphana-ke kanti-ke kuleyo room-ke lezikhiyele khona-ke bazosuka-ke badubule nakhona emawindini kwabe kulimala kwazo-ke. Kuyimanje-ke zisesibhedlela zilwela-ke impilo yazo. Isigameko senzeke eNanda, eMawoti. Mina ngizocela lapha kuma-comment section usho uvo lwakho ukuthi nawe ucabangani ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenza okulungile-ke nje ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali. Kumahhala nje ukhiphe nesenti-ke elimnyama-ke kwenza ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizoloke ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.